Ningizimu Afrika siyabingelela. Ozisobayo ayandawo akalithuli isibongo. Ngaphansi kohlelo ikhaya elethu sonke. Lapha ke size ngodaba oluthinta umntwana omncane. Liphinde lithinte nogogo. Salukwazi setuzane kwethu. Akho okuningi esikwaziyo, konke sokuzwa ngasalukwazi ukuthi siyabingelela ntombi endala. Yebo sanibonani. Injani gogo? Siyaphila sibizwa nina noma singaphili kahle. Enhlizweni angiphili kahle. Konje sokuthi intombi endala ubani wakabani? Uthembisile wakadlamini. Wakadlamini. Sikuphi la sikhona gogo? Sisenyuland West. Yebo. Hayi ake sizwe gogo udaba lakho lomncane nosilande nje kusukela eqaleni ukuze umbukele emakhaya laphana nosizo ezozwa udaba lakho njengoba lunjalo ebese kuthathwa inyathelo mangabe zikhona inyathelo esingakwazi ukuthi sizithathe umphakathi noma iphathimandla. Udaba lami ngangakahlali lana. Yebo. Abheke lo mntwana ngangazi nokuthi ngokuze zikhona izindle ezokwakhiwa lana ngihlale kuzona. Yebo. Ngangisahlala eRichmond Farm. Kwafika indodakazi yami ezalo udadewethu lapha ekhaya lami la ngihlala khona iyayabangani nalaba abengane abangimsulela ngayo. Yeah. Mama ngifika ke khona cha ngihlale kube khona ke ingane encane. Ingane ke mina ngiyayithanda ke ingane. Yeah. Nayi ingane la phansi. Le ngane le mayihleli phansi ngithi ayila yayisikwazi ukuhlala angazi noma kwaku 3 months ngihlala ingane noma iyahlala ingane manje 3 months. Ngayithatha ke le ngane ke sidlala nayo idlala nayo isencane ingane. Hayi sidlale ngidlala ingane kuze kufike isikhathi sokuthi ngishiyeke le ngane bona laba abadala bangale emakhishini benza izinto zabo ngathi kwakhona into ababeyenza iphashana. Hayi bese mase ngivalelisa ke sesihamba nayo ulokhuzana umntwana lo wami. Hayi kube kuhle ke siphume sihambe. Ngakusasa ekseni unina wengane ngangimjwayele ngokumbona. Noma kwenzeka izinto zomphakathi ngangikhona nami elokhuzene ekomidini. Ngangiphethe yona intsha. Okay. Hayi ke lo mntwana ke ebese fika nalomntwana emphethe. Athi wegogo ngicela ukungibambele le ngane. Intombazane omgadayo akekho. Akabuyile. Manje angazi ukuthi ngizomshiyapi ngoba wena useduzane kwakwami ngizocela ungibambele yena. Kuzothi mayifika ke bese ngiyamthatha kuwe. Yeah. Hayi cha ngiyithatha ingane. Incane ingane isadinga uma wayo ukuthi ayiphathe ingane. Hayi kube kuhleke ngiyiphathe ingane angafiki lo muntu ngize ngibuze ugogo wayo sengibona nawe unini engasafiki. Athi angimazi nami ukuthi usewashona pha kasezi kwala ekhaya. Ngithi mina kanjani na? Athi ayinama angazi. Ngithi manje ingane mina ngizoyenza njani? Thatha ingane. Athi cha ngeke ngize ngiyithathe mina ingane nanikana nokho. Awu kanjani kwaphela wena ugogo wengane kufanele ingabe ingane uyayithatha. Athi cha ngeke ngize ngiyithathe. Ngihlale nale ngane ngiyenzela konke ngithenga omaphampasi ngithenge yonke ukudla angakaholi njalo. Ngisizwa yini imali yomyeni wami owashonayo ngiyithola emsebenzini. Ngithenge ngayo le mali zonke izinto zale ngane nezinto zokugqoka nokudla. Hayi sihambe isikhathi ngihleli nale ngane izikhule ingane izibe no 7 years ngiyisusa lapho ebengiyithathe khona ino esephampasini.
nokudla kuyabiza ezitolo ngiyakuthenga mina ngale mali yomyeni wami akukho mina engisalelwe yikona ukuthi ngenzeni ingubo zengane zifuna mina iyakhula le ngane ifuna mina ingubo ayikho into engizoyenza hayi izikhulu ingane izibe no 6 years siyahamba siye edrobheni mama siye edrobheni isitori khona isitori esangena kusona nje esiyilokhuzana esiyi-supermarket esikhulu sithi masiphuma lapho ngiphumele kugogo wayo futhi ehamba nabangani bakhe ithi ingane awusabona ngogogo ngoba ngase ngimkhombisile ngimkhombisile ukuthi nayi ingane isikhule kanjani athi mayithi ingane sawubona gogo athi angena ugogo wakho mina ugogo wakho yilo hamba naye ingane ngiyibona ingane ukuthi iphatheka kabi ngoba phela kuyabonakala ukuthi ingane uyayihlukumeza ngendlela akhuluma ngayo hayi ngithatha umfana wami ngihambele ngithi asambe baba sihambe sibuye sizila ekhaya ngoba sasedrobheni hayi ke ngiqhubeke nengane ngihlale naye kwaze kwaba ngiyifaka esikolweni ingane ngiqala ku grade 1 ngisusa ecrash hayi bandla ngidizabalaze nalengane ngizabalazi kuze ingane izithi ma ilokuthi ma kumina ngoba vele ithe ibhekela kumina akukho umuntu omunye bese ngihlala phansi nengane sengibona ukuthi hayi manje sengayitshela ukuthi angiyena uma wayo ugogo mina uma wayo wamshiya lana ngamkhulile ngase ngikhulisa baba hayi ke sihlaleke nengane ke kube kuhle ngifake esikolweni ingane iziyabi yafunda ithe mase seyibona ukuthi ingane isikhulile ke manje isino 7 years ebese yavela lapha kumina hayi aloke evela ke eyibona ke ingane kuthenge elinye ilanga wafika wathi gogo ngizocela kuwe ngoba wayenginikeze konke nesitifiketi namanje nginayo i-photocopy yesitifiketi engangisinikeze yena wasithatha isitifiketi wathi khona into asayoyenza uzosibuyisa nangempela ngimnike uthe jika lapho wangabe sabuya nesitifiketi useyabuya usethatha ingane yakhe useyifaka esikolweni leso sikole esithanda yena isino 7 years ingane kade isifunda nami ngiyifakile esikolweni wayithatha wayifaka kuleso sikolweni hayi ke kokusho ukuthi ke angisenangane ke manje sengiyacela ke kuyena ukuthi ke ngicela ukuthi njalo makulesihlanu ingane ize uyilethe njengokuthi ngiphela ingane ngiyikhulisile manje ngeke inhliziyo yami isuke kuyona naye inhliziyo yengane ngeke isuke kumina hayi kaloke ivakashisa thejika lapho wayengaba safuna ukuyivakashisa ngoba useyithathile kumina isifunda kwesinye isikole la eyifake khona hayi ke ngihlaleke mina ke ingane uyithathe ngesinqele ingane iloke yeqa ingane biza kumina iyaze yaqanga ka 7 lama social worker engaya kulona lokuqala lathi liyangisiza kanti lidlala ngami lagcina lithela izofika la ekhaya lizobona ukuthi impilo yami nengane ngihlala kanjani hayi ngalinda nokuthi langiphela izongiyisa enkantolo ngalinda kwaze kwaba kugweqa ingane ke busy ke manje iloke yeqa ingane ibuye babuye bazoyilanda ngelinye ilanga bagcwala la begcwala bephuzile begcwele imoto hayi into ababeyenza lana kwangathi kuyabukisa abantu begcwele bebabuka bekhala bethi kodwa yini lento eyenziwe yilabantu hayi bayithatha ingane bayifaka emotweni yakhala ingane yaze yayosithela ingane ikhala ithi ingane ngifuna ugogo mina ngifuna ukuhamba nani mina ngifuna ugogo nabantu ababeyizwe ikhala babuya ngakusasa bathi Madlamini indaba labantu babe nesihluku kanje enganeni ngathi angazi ungibona nje ngiyagudla
bathi hayi siyakubona ngathi ngiyagula ngoba ingane ingangcono kube bayicela manje abayicelanga sebeyithatha ngendlela esingasile kwamina sengumuntu ontshontsha ingane kanti ibone sebentshontsha ingane ngoba abazange ingane bayithathe bayinikeze uthando kusukela izelwe lengane. Hayi ke bahlala ke uthejika lapho wangabe esanginikeza lengane ingasezike manje lana kanti kade ifika njalo ngamasonto. Lengane ngokuthi ayidli ingane futhi kungeyona yodwa ukhona nomunye umfowabo wamzala kwenye indawo abanikeza ukudla bathi balala bengadlile. Wafika lo munye yena umfabo lo munye ongeyena owakubuka lengane ngoba noyise wake wathi ukuyithatha wayithatha uyise kwase ukuthi amagama aqosheme ngakuningi wayigcina eseyishile engasezi nokuzoyibona yena umuntu owayengcono ke yenakhe ngoba wayeyazi ingane noma efika wayifika eyiphathele okuthile noma eyithatha futhi ayithathe ahambe nayo aphinde futhi ayibuyisele kumina. Manje ingane isiloke yeqa manje ifika igqoka izinto esingasile mangiyibizizi yeqile lana mase ngiyithatha ngiyisa kuma social worker lapha lele lokuqala engaya kulona hayi lathi nje hayi ingane kufanele iphindele kumina ngathi kanjani ngoba wena uthe uzongisa enkantolo wena uthe usazokuza ekhaya athi hayi ngizoza ekhaya ngizobheka kodwa ingane kufanele iye kumina. Hayi ngathula futhi wayithatha ingane kanti ingane uyoyihlukumeza ngahola iqolo ngayenzela iqolo base bethi kuzofanele futhi ukuthi ngenze ngizobhalisa le enye imali enkudlwana kunalena ukuthi ingane ithole izinto zonke zokugqoka. Ngingakakwenzi ke lokho ke wasefika ke ngendlela afika ngayo wayithatha manje ingane bisiloku yeqa ingane ifika igqoka izinto ezidabukile ngoba nomfabo lo ozalwa kwenye indawo uyafika athi gogo silala singadlile. Manje ngimtshelile ngathi ngicela ukuzohlala kagogo kaSambulo ugogo kaSambulo imina wanqabela ingane yaqake nayo ke yahamba yayakise uhlulekile ke ukuyithatha ke manje lena ke wayithatha ke lo futhi lengane ayizele lapha ingane awayizela zala kubo kalengane le eyeqile yashona kubo. Manje lengane ibuya esikolweni ayinakho isikhathi sokudlala ibuya igada lengane manje futhi igada lengane ilambile eswini iyeqa njalo ize kumina uthe dika lapho base bengifaka ke emaphoyiseni ngathi kwathiwa ingane angiyeke. Kuyabuhlungu inhliziyo yami ukuthi ngiyeke ingane nje ngiyayibona ingane akuseyona lengane engiyazi ukuthi ingane isiyinto engingayazi ngayiyeka ingane ke la ngafika futhi yaphinda yeqa futhi ingane mayisiyeqile ngivele ngiyifihle mina ingane mase befika bathi mabethi iphi ingane ngithi ingane ayikazi izifika ingane sebefika namaphoyisa. Hayi ke nangempela ke bahambeke bese bethi ke ngoba ayitholakala ingane ke izozama ukuthi ifune. Hayi nangempela ngakusasa mina ngivuke futhi mina nengane ngihambe ngiye emaphoyiseni eNewland. Emaphoyiseni bangifake lapha kuma social worker ngangazi ukuthi mina asekhona khona lapha yani. Hayi nakhona kangiphathanga kahle ama social worker athi mina ngitshontsha ingane akufanele mina ngabe ngitshontsha ingane kufanele ingabe ihlala noyise ingane ngigqokisa kahle mangabe eyithathile ibe yinhle ingane igqoke into zayo igqoke kahle ngiyisa lapho bayibona iyinhle abazi ukuthi ifike igqokeni. Hayi nangempela bangifunela imoto yamaphoyisa ukuthi ayingithatheke nalengane ihambe iye kumawayo. Ngihambe ama social worker aze aba u2 angithola ukusizakala. Manje inhliziyo yami ibhlungu ngilala ngingalele inhliziyo yami ibhlungu ngiyibuza ukuthi njengoba ekhala ukuthi asidle ekhaya silala singadlile idle kanjani mina ngidlile ngoba yena akanakho ubuhlungu ngoba akazange ahlale nayo. Impela ngiphatheke kabi
ngaphinda futhi ngaya futhi lana kuthiwa khona ama-social worker azofika la phezulu ngalibona leli social worker leli okwakuyilona elalinginikeza amagama angihlaba inhliziyo labo ngase ngikhuluma naye athi hayi wena gogo wasuke wadinwa waseyahamba ngithi ngisazokhuluma nawe ngithi mina yikho into wathi ngisazoyikhuluma nami wena wanginikezela amaphoyisa ukuthi ngihambe nengane ngiyise kunina unonina ufika wakhuluma ukuthanda kwakhe lapha benogogo waye lo gogo waye wayeyiphika le ngane yilokho-ke okubuhlungu kumina ngiyacela ukuthi bathumele ama-social worker amanye ama-social worker ahamba yobuka impilo yengane nala ihlala khona ukuthi kunjani yilokho-ke akukho mhlawumbe gogo bazothi umthetho wase-South Africa awugunyazi ukuthi uhlale nengane yomuntu ngaphandle kwemvume yamzali wakhe nabo abanawo amandla okudlulela ngale kwesivumelwano sakho noma wengane mhlasimbe bangakusho lokho njengoba mhlawumbe kuwumthetho oseningizimu Afrika kunganjani mhlawumbe masingenza uhlelo lokuhlala phansi noma wengane ngesikhulumi naye uma wengane ufaka isicelo sakho nje uma wengane ukuthi ufisani wena ngengane mhlawumbe naye understand ngendlela right because mhlawumbe ngingakhona ukuthi kuyena kunokuthi uzomtshontshela ingane yakhe ngeenhloso ezithize zakho mhlawumbe uma ngabe phela yena ukube wayebona ngoba wabona eqaleni ukuthi kufanele ingane ingivakashele njalo ngolesihlanu uthe jika wayingabe isakwenza shuthi uma ngagcina mhlawumbe uma ngabe yena elokhuza ngoba namanje ngiyithengele mina ingane impahla zikhona sila endlini mayihamba le ihamba igqoke kahle mayisibuya ngale ibuya nezinto ezigugile ezingcolile mayiyeqile manje kwakona ukweqa lokhu kuyingozi ngoba khona abantu abathatha ingane ngenye ilanga yafika la yathi gogo ngicishe ngathatha yilabo abantu abathatha ingane ngabaleka ngangena komunye umuzi ngihamba ngomgwaqo lo freeway lona usho ngizansi kathi mfana wami kubhlungu lokho yikona ngoba phela manje uyafuna wena ukubuya kodwa uma wakho akafuni ukuthi ubuye ekubeni futhi ayikho into ayenzayo uyanilambisa abanye sebehambile sekuwena wedwa osusele manje ayikho nami into engayenza ngoba mama ngila bayayilanda bangifakile amaphoyisa mina sengumuntu ontshontsha ingane kodwa ingane ibe iyakhuliswe yimini isuke lincane ezezoyithatha isimo 7 years lokho kuyimpela enhlizweni yami angikhalela ukuthi ngikhalela ukuthi mayisisuka kubona ayi right nabantu bayibuka abantu bathi hayibo wena lona uyazi ukuthi awusabonakali ngendlela oyena ingane ingcolile ifake ingubo ezidabukile mayisihamba ifaka ingubo ezinhle engiyithengile ongangoba sikhona nezinye la ingubo ezikhona zayo ingane engithatha ngizona mhlambe wena ntombi endala izifiso zakho zithini ngalengane ngendlela oyithole ngayo wayikhulisa wazwafika la ikhona njengamanje okufisayo wena ngengane kusuka manje noma wena nomndeni wakhe nikufisayo ngengane ikona kuphi kahle mina engikufisayo ngengane ngikhulisile konke bengisazoyilungisela ukuthi kube khona engiyinikeza bona entweni enginayo kodwa manje ngoba isithathwa kanje angisakwazi ukuyinikeza bengiyifisela kuyinikeza ifa engase ngilinike yona hayi ukuthi ngoba ngingenayo nginayo imali ebengayifakela lengane le ebengiyondla ngayo eyomkhwenyana wami osewashona engiyithola emsebenzini manje angikwazi manje kuyinikeza ke manje lokho ngoba sebeyithathe ngesinqele ukusho ukuthi thina kusuka manje uma singaphumelela ekutheni sakho ubudlelano benu uphinde buqonde nomndeni wakubo kwangane singokusebenzisana nama-social worker kungakukhulula enhlizweni yakho ukuthi nibe nobudlelwano ingane ikwazi ukuthi ikuthathe la ekhaya njengasekhaya ivakashe uma ukuthi bayivakashisa noma ukuthi bayakunikeza nje ukuthi uyikhulise ngendlela ufisa ngayo ibavakashele nawe ngathi nje ibe part nendawo ukuthi
ikhula emasayidini omabili kungaphatha kahle lo. Mina kangaphatha kahle ngoba ibivele ihlala kumina imvakashela. Kungangiphatha kahle ngoba yona bese ngiyithatha nje ngengane yami ukuthi konke enginakho ukwale ngane ngizokwafula phakathi. Ingane yona kumina inakho engasikuthola kodwa manje njoba benzeke kanjeni ayikwazi ukuthi ngakuthola kanjani. Ibizokhula lengane ikhule ibe yinto ethile ibe nemali yayo ebizokhula inaye ebhenki. Manje bakwenzile ke abakuthandayo ingangcono kwe futhi ukuba bayithathe nje bayiphethe kahle bayayihlukumeza ingane. Uzala ingane wayizala la aqala khona ukuzala khona. Manje le ngane mayebuya esikolweni ingane ayiyi ukodlala ayikutholi futhi ukudla ibhasobha lengane ingane yasho kwelinye social work ukuthi ugogo uyayihola imali yami anikeze uma ayithathe imali athenge ngayo utshwala. Lelo social worker lokho manje mase kunjena sekuli alisayikhuluma ukuthi ingane yathi ingane ithunya utshwala njalo lapha mangiyinika imali ithuma utshwala kube khona enye inyanga ngithi mina cha ngeke phela ngizoyithengela impahla ngiyayithengela mina impahla yeyibona mangase bahambe bayobheka lapho okhona ingane bangabona ingane ihlale endaweni enjalo kodwa futhi mabehamba bangasho ukuthi bazoya khona ngoba uzosala clean. Hayi no kezakala nto njalo. Hayi ke ake sitheni ngisho udaba lolu siyohlala phezulu kwayo. Phela ngibhlungu ngomntakwethu ngibhlungu ngoba ebezokhula kahle akhule enento yakhe ukuthi ugogo wangishiyela ukuthi manje angizangikwazi ukwenza manje. Yona ke ingane ekuhlaleni kwakho kwayo nawe ibiyiphese kanjani? Ikhuliswe mina ngenhlonipho emangalisayo nangu umakhelwane wami ula eduze kwami angakhuluma nayo ngale ngane ukuthi bekuyingane ebihlala kanjani nogogo ihlezi kanjani nogogo nathi futhi siyibona ugogo uyikhulise kahle lengane nangu umakhelwane wami engihlale ngihleli naye la. Hayi no baningi futhi abantu abakhalayo ngale yangane ukuthi iwele ezandleni ebesingafanele ukuthi iwele kuzona. Ingane isijikile manje isuku isikhotheni iyabaleka izelana isiyeqe ka7 sifunde ngisho ukweqa okugcina yahlangana nemoto hamba ngenyawo isuka eCorey White iza la yahlangana nemoto lezi ezithatha ingane bathi gibela la nathi ingane hayi nakhe ekhaya yafika yodwa okwesibili yafika nabafana bawu4 ngangihleli wakhelwane wami ke lokhulumayo uyaziyo udaba iphinda anti ugogo ithengela amafoni yabo le phone enidlala lenkulu kunaleyo phone ukudlala into zakhe ehlela usho ukuthi thatha abangani bakhe ithi ngikhumbula ugogo ngoba mina laphana ngine phone yathi fika ngempela idlula la yathi ukukipha ifone yami babehlala lapha abangani bayo bayithatha badlala asethi mina gogo kuze kube save isemaphoyiseni kumanje khona bezokwazi ukuphindisela emuva. Sase sibonisa naye aqasha uUber ngoba vele sekuhlwile iphindisela emuva. Ufika isikhatheni ngo7. Yaphindisela emuva. Okwesithathu yabe sesiphuma nayo gogo hamba emaphoyiseni uyihambisa. Bangihlukumezile la. Bona bahlukumezile ingane yakho uma usuyifuna kwakufanele ngoba abayanga kwaseqaleni emaphoyiseni. Kwakufanele baye emaphoyiseni basulela kahle ingane ukuthi siyakunika. Ngoba kwenzekanga kanjalo. Bamnikeza indlela ayithola ngayo kwase kufanele yena aye emaphoyiseni awukusho ukuthi cha nganikeza umuntu ingane kanje sengiyayicela manje kube kanjalo ngesikhathi befika la ngangihlezi khona la imoto yafika yamala bezobeyinqoba bezongidlala wangeqa ngaphezulu dade waba ungena lapha ekamerweni wathi ingane lapha washo yonke inhlobo yenhlamba ngihleli njengoba ngibona ngihleli ngasho ngabekela mina ngalamleyo basebefuna ukuthi ngabe bashaya ugogo bezothatha ingane ngaba naso isandla lapho ngasemlonyeni ngangingedwa
ngawuvula igate athi uvula igate athatha liphosa lapha mina nginawo amandla ngamphinda ngiphosa umcindezelo odongweni yahamba ingane athi thathani ingane kodwa masenukulwa nogogo ngeke mina ngibukele waphuma wonke umphakathi lababukela umphakathi awugcwele uphatheke kabi ngendlela ezimangalisa inhlambe yayikhipha leya ntombazane futhi ngisho ukuthi mina ngisayifisa ngoba mina ngoyibamba mina ngizalwa kwaMhlongo nje mina kaMgabhe ngeke ngidlala abantu mangathi ngiyaqhamuka iza ngale ndlela iza ngayo ngasho ukuthi gogo akiphinde ibuye bazoyicosha izicucu la mama iyacasula hayi ake silithathe leli daba ke siyohlala phansi nama-social worker namaphoyisa ke silicubungule ngendlela ugogo selibeke ngayo manje sekhona la eselingivulela khona i-future yengane ukuthi hayi bangihlukumezi ibeyinhle ngala yeyi uyabona imali ugogo ufike uyibekela ikhathi lengane iyo imqoqela imali iklina lapha ibekela imali ngiyakhohlwa ibekele kodwa imqoqela imali ibenzela yonke into engakafiki lo wazi wafika nalo umbone hleli walekelela yona ifundile ifundisa ngobani ugogo beyisala icrash ngakwamakhosa ipilando ntamba mibuye mina ngiyisebenzela ngihlala ekhaya isuke iyona emhlanje ngoku imkade imali kade wathi ugogo athi ugogo imali umnikile ngiyibeke endaweni ethi la ngiyithatha nayo uyangikhumbula ingane mina angikhalela ugogo bayiphuce isinkwa esimnandi ngendlela bekhuluma ngathi ngifuna ukuyifundisa izibe into ethile kufuna uNkulunkulu angithatha sicela hayi gogo ungasho kanjalo sisafuna ukuthi wena ukhulise lengane athi hayi ngizoyinqamulela maZulu umcebo wayo efeni kaMkhulu inkulu imali yakamgogo ayihola ngale kwepension ifika mu ayihola kaMkhulu ethi uzomhlukanisela yona akhule ngaphansi kwakhe ugogo hayi ngobusibhekile nemali yakhe yepension nemali yakhe kaMkhwenyana wakhe athi ngizoyibhalela ifalayo sazisayo kumele uNtuli uyalwazi udaba ngihambe naye futhi sokhuluma noNtuli ngimtshela ngalokho kwathi uNtuli wamfenzele incwadi umama wayo ukuthi akakhulumisane nogogo ikhona incwadi eqhamuka kubameli kanti ukhona ummeli kagogo akayenzanga ngoba wafuna ukuthi wafuna ukuthi kuzi social worker la shabalala nobashabalaleli waphela kanjalo nje ugogo futhi sephinde iqala phansi kusho ukuthi ke akuthenini makwenzakalile mhlambe lo daba lolusana lafika ku-social worker ake angihlukumezile kwasawona ama-social worker angihlukumezile kakhulu engangoba ubona bafanele ngabe bayabonga ngoba mhlambe le ngane ngabe ayiphilanga kuba mina ngiyithathanga mhlambe ngabe yangena epayipini angihlukumeza kodwa engakhulumi kahle ngami kube sengathi mina engitshontshe ingane kanti wena mfowethu isike yasho ifikele ngathi njengoba lokhu bengilanda nje izosibulala ngafika ngitshela nje ummeli athi kungisukumisileyo ukuthi ngifuna wazi njengommeli noma sekukwenzekile sekubikwe emaphoyiseni usho ukuthi bake bafika noma ungasakwazanga ukuthi sihlanganise nayo sazobika ithi izosibulala kulokho ugcina ngahlana nayo cabanga ingane ezisebenzi ngakusho kanjani ngahlana lapha ngo5 ngahlana la egate iyeza leqhamuka umgwaqo ngime ngithi hawu ubani lo iyayibuka kanje ngangayiboni ukuthi usanga ngayizoma sihleke ngathi awungiboni nigogo athi bengakuboni ugogo uhleli naye yazi yafika la wakhane ekhala ugogo lathi masukhala gogo ingane masefikile ihambise iphoyiseni ngoba uzothi uyitshontshe isemaphoyiseni wasukuma ugogo wahamba emaphoyiseni bayithatha bayihambisa ufanele yena ngoba akazange ukukhulisa ingane akayazi ukuthi ingane ikhuliswe kanjani